Sanibonani Zimbabwe. Sanibonani Malawi. Yazi ngelinye ilanga mangihleli noma einsukwini when I was praying, it was on Saturday. uNkulunkulu ngicela uyirecord le irecord. Ngicela urecord le nto engizoyisho la. Record le nto engizoyisho la. I'm waiting for you to record this one, and I want you to share this one. I am delivering the prophecy. God said something to me. I am passing it to people. It will depend when you tata kanjani, but I'm saying it. No matter what you say, but I'm saying this. It will save a lot of people. I want you to record this. I want you to record this. Uma ngithandaza on Saturday esigodlweni. uNkulunkulu ukhuluma nami. Uthi uNkulunkulu lalela ndodana, ngithi inkosi ngilalele. Uthi I want you to pray and I want you to pass this. Ngithi uNkulunkulu yini ofuna ngikhulume. Uthi uNkulunkulu kimi. Right now, njengoba usesigodlweni. I think the time was 23 minutes past 10. Mangisbuka isikhathi. Uthi uNkulunkulu vula Ukhozi FM. Ngithi inkosi waye kufanele ngivula Ukhozi FM. Uthi uJehova kimi vula Ukhozi FM. Ngithi inkosi ngilivulile ngizolivulelana. Uthi I want you to prophesy. But mau profeta ngalesiya station so Ukhozi FM. Ngibone this year idumbu ezimbili. I saw 2 people dying in the station. But I saw already, I said, God, it happened already. Ushonile umuntu omunye causing this year. Uthi uNkulunkulu tell them ukuthi there is 2 more this year abazoshona. Ukhona lo moya okumele uyothandazelwa okhozini. Kodwa lo moya mawuzothandazelwa uthe uNkulunkulu kimi ngabe singafuna abantu bakaShembe, sifuna abantu baseZayoni, noma singafuna abantu bakaShembe ababili nabantu baseZayoni ababili, bese sifuna izangoma eziwu5, bese sifuna inyanga ezintathu. Labo bantu bazolida the prayer. Bese labo bantu ibona abazolida lo mthandazo. Uze wathi umoya oyingcwele kimi uma bekwenzeka labantu bekufanele bafike bayongena estation bephethe amakhandlela amhlophe. I saw white candles. Bengena ngathi bayakhuluma noma bengena ngathi kunomuntu abazomlanda phakathi. Wathi umoya oyingcwele kimi ikhona into okumele iyolandwa kabi ewumkhokha phakathi endlini zokusakaza. Uthe umoya oyingcwele kimi basazogula abantu badlule emhlabeni. Wathi uJehova sikhulekele leyamphefumulo yasokhozini. I so wish njengamanje ngabe kuthiwa ukhona omunye wabo lalele, ngoba ngibone behamba abanye bephathwa zinyawo, abanye behamba bephathwa zibhobo bephakathi endaweni lokusebenzela. Wathi umoya oyingcwele lento bekumele kube sengathi kubambisana abantu basephakameni noma abantu bakaShembe bebambisane nezinyanga. Wathi umoya oyingcwele if bekuya ngami ebethi uNkulunkulu kimi ngabe bathi beyenza lento yabo kube nempepho eshiswayo phakathi, inuke kamnandi, inuke phakathi endlini zokusakaza. Ngoba uze wathi umoya oyingcwele mos lesi station ngibona kuyistage sogogo noma kuyistage ekuyithu abantu abadala bebethi mabesilalela bese bengathi bakhuluma kakhulu emsamo. Wathi umoya oyingcwele kukhona isiko mos eselilahlekile okhozini phakathi. Wathi umoya oyingcwele kunomuntu owadlula emhlabeni okhozini FM wayekade lithanda ukhozi, noma ngithi mina oyumsebenzi owadlula emhlabeni, kodwa lo muntu owayilithanda ngenhliziyo yakhe yonke, kodwa ngizinhliziyo yakhe ingavumi
uphuma masikule ndawo wathi umoya ake sinenge abantu abadala abakhona abangahamba bawukhuleka kakhulu kule ndawo angazi noma niyangizwa yini ayi ukhona ozongizwa ngibona oyedwa ozodlulela esibhedlela egula kabuhlungu ngaphinda ngabona oyedwa ongadlula kabi edlula ngengozi noma edlula ngegazi ayi angazi noma niyangizwa yini lento ngayikhuluma ngisho nakubona ngayikhuluma kubona kodwa kufanele bakhulekiswe ngiyazi ukuthi impakamo ikhona ipride ikhona ngeke bayithathe serious kodwa ukhona ogulayo kumanje ukhona ogulayo kumanje ukhona ogulayo kodwa lokho eyifihla lento ogula kakhulu ogulayo kumanje ogulayo lento engambamba kakhulu mayingena endlini zokusakaza Jesus Nkosi yamakhosi Nkosi yabesizwe mkhethele lona Basale nemibuzo abantu ezinkundleni zokuxhumana emva kwesiprofetho sika Dr. Kehlelezi. Uthi yini owakho umbono ngalesi siprofetho?